into okumele siyazi bafethu la kwi-fellowship, uma ngabe ukuthi uyavumelana nomuntu ukuthi okay asenze nje kulo nyaka ozoqala ngoJanuwari asenze kanje, uyabona, nivumelane kahle. Uma ufika, njalo ngikhuluma ngezinto ey'thinta imali, uma ufika uJanuwari bese wena uthatha enye indlela, uthi hayi right, uthatha enye indlela, lo muntu umshiyile, awunendaba naye ukuthi ebeseplenile, yabona. Uma ubuya ngoMashi usuthi hayi ngicabange kahle yazi asiyenze leya nto leyana, ungacabanga ukuthi lowo muntu uzomthola esamele wena, uyabona. Wonke umuntu unama-plans, abantu badlala iy'tokufela. Lo muntu angadicide ukuthi okay ngoba sisayenzanga le nto ukuthi ngidlale esinye isitokufela, uyabona, ngibe mnandi nje ngibe right, wena ubusashonele, uyabona. So kubalulekile ukuthi uma uyi-commit ubambelele kuleyo commitment leyo, uya-understand. Ungacabanga ukuthi abantu bazolinda wena ngaso sonke isikhathi.